Uyayivuma induku yomkhonto wesizwe unobhala we-ANC KwaZulu-Natal othe balithathe kancane leli qembu bebona ukuthi alinabo abaholi nemigomo elakhelwe phezu kwayo. Umnumzane Bheki Mntolo kusho lokho engxoxweni abenawo neziko lezindaba i-NCA ngomgqibelo emini. Ubalule nokuthi abantu bebenganelisekile ngokulethwa kwezidingo nqangi emphakathini kakhulukazi eThekwini lapho abantu bekhala ngesomiso samanzi, imigwaqo nokunye. Umntolo uthe-ke kuyilandela izikhumbi zabalandeli MK ukhankasi Folose ngowayengumengameli wezwe ne-ANC uJacob Zuma. Izinto-ke eziphathelene nokulethwa kwezidingo emphakathini okwenza abantu baye eqenjini elisha kuyi-MK basebenzise umakade ebona we-ANC ukuze balande abavoti, kusho-ke Umntolo. Ukhale nangokuthi kukhona kamalungu e-ANC emagatsheni asebenze engaphakathi kule nhlangano esiza MK ukuze nqoba ukhetho. Wabalula izigameko ezimbili sakumasipala eRayi Nkonyeni naseMhlathuze. Umntolo uthe-ke yinto esazolandelelwa ngaphakathi enhlanganweni yabo. Imibiko engaqinisekisiwe ikhomishini yokhetho i-IEC ikhomba ukuthi alikho iqembu elinqobe ukhetho elizokwazi ukubusa iKZN lodwa. Nakuba kunjalo MK iwoleka amavoti abalelwa ku-45%, yalandela ki-IFP ngawu-18%, i-ANC yalala kesithathu ngawu-17%. Ebuza Umntolo ukuthi bazosebenzisa ne-MK ukwakha uhulumeni wobumbano, uthe-ke ANC izosebenzisana neqembu elikhathalela abantu-ke esifundazweni. Ngako kunye uhlangothi MK ibekele i-ANC umbandela othi-ke kumele isuse umholi wayo uMengameli Cyril Ramaphosa uma ifuna-ke basebenzisane. Kumele kube-ke uhulumeni onozinzo ozokwazi ukuhlala isikhathi noma-ke uzohlala isikhathi esiyiminyaka emihlanu. Abantu esizokwakha nabo uhulumeni kumele kube-ke ngabathenjwa nangabatshali izimali, abantu abazobhekana ngqo nabatapayo abenza ubugebengu nodlame nabavala imigwaqo, kusho-ke Umntolo.